Xesha lokulaleni uma uyenzani bothela isipahle ngamanzi unento thanda ukuthetha ngoku mthele ngobugqirha bakhe nomntwana nani ithelekile awuvuke wena ukuthi izinto asedlini uthe labantwana isidudu uma bantwana balambile bafuna ukudla waze waphuma bilayo umkhulumeli usizwa kanani Andisengxakini emzini wami. Yini kwenze njani? Andikhathalanga, andifikelwa ngaliveza ndlebe. Hayi wena. Kanjani manje? Siyabonga unomntwana ngaphandle ntombi. Hayibo uthule le ndaba engaka ungasho nje. Bengizoyithetha ndiyithini into endihlukumeza ngaphakathi umphefumulo wami. Kodwa kumele ukhulume phela kumele sikhulume sabafazi ukuze zibuyele indawo la kumele uye khona. Hayi ntombi ngandiyalela nangoku because sesithethile nje. Khona inyanga engiyaziyo uhambe uye khona. Inyanga? Ne. Hayi ntombi. Number 075 Hayi baba yathi angade mina ukuthi umntwana ngizomfuna ngimtholephi sonke siyawena amaphutha saza ngicoshela umntwana DJ Calvin, hold it, Calvin, hold it. Nkosi ndize apha ndizocela uncedo. Ukhona ingxaki ekhona. Thetha gogo. Iyeza lokucisha umuntu. Hayi. She. Makhosi. She. Makhosi. Khanyisa gogo. Khanyisa gogo. Yeah. Makhosi. Oh, shit. Kakhulu kaka. Makhosi. Mamela ke khehla la. Yabunika liyeza la. Eliyeza legogo. Sebenzisa ngalokukhulu ucophelela gogo. Makhosi. Walisebenzisa kabi gogo uyofana kufa. Yawunika liyeza legeza gogo. Uyawugeza ngalo ekseni ilanga lingakaphumi. Ugeze ngalo langa mali yawushona. Makhosi. Khuluma konke lokufuna gogo. Nginikete liyeza lekuhle. Uva kahle kakhulu gogo. Makhosi. Ay, shit.
Gogo leli. Eliyeza leli gogo uyolifaka ekudleni makadla kudla gogo. Kuqophele kakhulu gogo. Udla lokudla uyaqetha. Uyamva gogo. Umva kahle kakhulu gogo. Ukuqetha konke. Leli kuleza leli gogo. La uyawuphuza lokuphalaza ngalo leli. Awuhlanganisi gogo. Wagula gogo awubuyi ke. Manje ngawumuntu nawe ngadlisa manje ngawumuntu manje ngawumuntu nawe ngadlisa manje ngawumuntu manje ngawumuntu nawe ngadlisa manje ngawumuntu umuthi manje ngawumuntu nawe ngadlisa manje ngawumuntu manje ngawumuntu nawe ngadlisa manje ngawumuntu manje ngawumuntu nawe ngadlisa manje ngawumuntu Sokulunga yebo baba ngiyavuma Jehova nkosami ngilozokulunga kusize baba ukuba ngimsize lo muntu ngiyamuzwa uyeza futhi umoya wakho ukhathazekile ngoba ezoza baba nkosami cela ungiphe amandla baba ukuthi ngimsize nkosami lo muntu ngisuse lento ethole lapha emthwalo wakhe ngilozokulunga ngiyacela baba ngiyavuma baba yebo nginaso isiphiwe kodwa baba ngilutho ngaphandle kwakho ngilozokulunga hey Makhosi Nkosi yami baba Jehova. Tata. Yebo sithanda. Mama uyangihlupha. Uyakuhlupha? Ewe tata. Ula njani? Uwenza ukuthi ngoshize ijanyedwa. Thando ke Ubehleli la esofeni abhekelela iTV. Serious? Ewe tata. Isolo sesivula kulo. Yebo baba. Wangihlukumeza? Yebo baba. Serious. Ngabulele ndakulakula naye na. Ewe tata. Yeah, ndakulakula naye. Ngabulele. Sure. Mama ndiyahamba izivili inhlungu zobomi Mama ndiyahamba izivili imbandezelo Mama ndiyahamba Muthi ntona yona. Ntona. Hayi ntona musungidlala kanje. Ntona musungidlala kanje manje. Ntona. Hayi ntona makwazi ukungishiya ntona. Ntona manje uvuke. Hayi mntwana. Ntona vuka manje. Wena angifuni uphinde ngibone endaweni yethu. Angizokusiza. Kodwa ngizamile. Mamela umuntu wayevumela ukuhlala endaweni yethu.
akasekho engizokusiza. So manje uzothatha nawe uphele. Ufuna iphinde ngikubone lapha. Angifuni iphinde ngikubone. My love, I want to sibahle ungitshela something. Yeah, uri loko mina nga ri kona ni tirhweni wena u sola ngihlukumeza ntirho hinkwayo u ri u tirhisa yena vuthando a va ha tirhi nchumu se ku tirha yena ntsena like wa ngihlukumeza na swakudya wa ngitsona ku endleka yini ngithanda kangaka ukuthi bahle nawe andithi uyabona phela so yini yini alright ngithi right ndithi usibahle nje ngamhlukumeza la nto nina ndimthanda kangaka na mina leswi ku endleka yini kasi so great kwamandla umoya engcwele uyangibuza kodwa ngizwa uNkulunkulu wangibuka kodwa ngifa kodwa mdala uyazi Sathane yasilingakalali ngicela ungixolele izono zami ingazami ziyanyuka senginokwenza amaphutha Mina ngikhumbula mama ke thathe apha phansi kulini khayela nawe ndiba ngonukwaza Mama besisadlala. zintwana ezisithethe mntwana omdala ntwana uthetha tatakho kutheni undigezela nje mntwana ndi kutheni uthi ndiyakuhlukumeza apha emzini akho Mama uyandihlukumeza. ntombazane yazi uba ngowam nomzi ndiyakuhlukumeza kuthini ukuhlukumeza wena into efuna uvuka ekuseni uhlale udlale igame andithi ufuna lani uzele uzomotsha umtshato wam apha Cha, yintoni ingxaki ungakho kuba uyandihlukumeza. Hawu mama laphulele khona ngicela ungibheke nami Hawu mama laphulele khona ngicela ungibheke nami My love. Kwendeka yini vele? So yini? Hayibo. Serious? Asilali. Sebenza kanzima. Vuka nelanga. Siyabonga. Konke lokwenzile. Akekho umuntu omhlaba Siyakubonga. Siyakubonga mzali. Ngoba sitshela ngenkosi uJesu. Siyakukhumbula mama. Mzali wami. Laphulele khona. Mathongo amnandi. Siyakukhumbula mama. Siyakubonga. Ukukhulu sishiye nawe. Sishiye nothando lwenkosi uJesu. Lapho sekushona ilanga.
usebenza kanzima uvuka nelanga Hayibo. Sesi. Kunjani mntana? Yaphila Mara sesi. Ukahle? Mara sesi. Sesibuya kuphi mara? ngihlala lapha esigangeni. Wangihlala esigangeni mntwana mara. Utata wangixosha. Na phela nawe ngiboro ngane. Babe ngawugcotsile ngawukwazi wahamba. Ngistress kangaka ngene esibhedlela ngiyaphuma ngicabangana nawe. Ungakhali sesi, ungakhali mntwana wami. Ungakhali konke right. So right mama yef. Ungakhali mntwana wami. Ungakhali sesi. Ungakhali. Athula sesi. Yakwangusibahle yadini. Nguwe futhi. Wathi yonke into ephathwa nguwe iyabhadla kajonga lento yenze iphathwe nguwe. Yonke into ephathwe nguwe iyabhadla. Kunale mess. Babe yathi namhlala khaya nginetindaba letimnanga. Ngisahledilana ngibona Zandile uyangena. Babe umntwana unjani mara? Umntwana usibe yahlala estradini. Babe umntwana nakahlala estradini. Baba ngiyamcolisela umntwana. Wena uqinise kakhulu isandla emntwaneni. Ngiyamcolisela babe. Ngiyakuva babe ukuthi uthi ujabule. Ngiyaxolisa babe shem. Babe losala ngekugcineni kwakonke umntwana ethu. Siyomlahlela bani mine nawe lo mntwana? Umntwana ethu Zandile ekugcineni. Baba bonke abantwana amaphutha bayawenda. Bayawenda amaphutha abantwana. Amen. Hallelujah. Amen. Ngaze vele moya. Ngaze vele moya. Ndade tampela zakani amen. Thokoza gogo. Umthetho lo wakho uyintoni? Inyanga mthakathi okanye inyanga ithini into yakho? Undinika amayeza angasebenzi. Ngisho labaphethele egoli bayangathi. Mina ngibanika imvo sebenza ku kanjani? Ngakutshela ntombatane mawufika la. Kuthi imvo tami disebenzise ngendlela yakhona. Wangasebenzisi kahle vele ngetsebende. Kwente njani ntombatane? Andiphambanisanga nto uliqola wena ivuma lonke khona uqola abantu ndifuna imali yami ndifuna imali yami. Bakwazi nganto. Umngani ufuna ntoni apha? Ngizobona umngani. Wena ungaphindi ungene emzini wami yepha. Awusengaze ungake uphinde unzelana amagqirha angekhoyo ndixelela into engekhoyo phaya.
Kanti benze njani mangabe Benze njani Tony because ndenze lento okuthiwa ndiyenze phaya alisebenzi lo mntwana nanku usekhona phendini kufanele mandithini. Mhlawumbe wena ongalandelanga phela imithetho musuzoblame mina. Diblame bani because nguwe lokunikezile. Kanti bakwa wena nje ukuthakathana lela gqirha lapha. Hayi angithakathi mina Thomi. Uyathakatha. Hawu Thomi uyangijikela. Ngike ungaphindi ungene emsini wami. Hayi ngeke Thomi uyafeda. Hawu uyafeda wena Thomi. Hawu uyafeda wena. Ngiyamnceda. Maedonga Kala hausha kule ure haenzele hae Kesile wakatu wa wapuza wana Umulimo vipulute Maedonga Kala hausha kule ure haenzele hae Kesile wakatu wa wapuza wana Umulimo Nina problem ikulu. Every time loko ni kha ni famba patwini ni hlangana na munhu un'wanyana ngari a nga kahle so ahlokweni u tshama kha ni byela ku mana n'wana wa mina wa vabya hinkwako la ni ya kona wa ni landzelela se a ni twisisi ku ri ku endleka yini kumbexani n'wina mi nga ni pfuna. Bese ngibonisile uNkulunkulu ukuthi uyeza. Lo muntu ofika kuwena akaphambani ngokwekhanda. Kodwa usuke eqhamuka kuphi uthunywe uNkulunkulu ukuba azokutshela lento okumele wena uyenze. Wena lezi zinto ayishoyo lo muntu yizinto eziliqiniso futhi eziyosiza wena. Isize nalezi ukuthi umlalele. Umoya wami phela ufeluba Sisiyo yami kupha makala Uthando lami seliphelelo. Hello mama. Yebo sesi kunjani? Ngiyaphila sowuvukile. Sesi sihlale phansi. Manje ngifuna sikhulume. Sesi uba uthi ngikubude ukuthi umthwalo lo uthwele kabani? Ngowasesana ma. Sesana wako. Lapha ezantsi kwababa maqonto. Lo mfana loya walapha. Awu umtshelile. Ngathi mangitshela mama wabale. So since ngamgcina ngaze ngambona. Okay, athi sidopela abantu abadala ke bakhambisela lapha lekhasi yobika lesizwe. Mara wena uphinde njani? Sekuyisikhathi ngibole umama nobaba Uzomele ngikusize uphuze lesiwasho lesi. Soqala isiphuzo yini ukuze ubone lento. umuthi manje umuthi awe ngadlisa manje umuthi manje umuthi awe ngadlisa manje umuthi Thatha amasaka nakho uphume kwami. Hey, okungafika wena pha emzini nami. Dinezinto ezingibethayo isenzazazi. Xabanisa nomyeni wami ufike nokugqoka kanyoko. Ndizoyenza ntoni mina nathi phuma. Ndikufuna uphumile emzini wami. Hamba. Phuma. Ndikhathalele kantoni. Phuma emzini wami. Ungaphinde ukubuya shona. Hamba. Amnyango ongene indawo. Siyakwakho ke manje. Kumele sambeke. Okay, akuna problem ngaya le. Uyalungisa.
baba ekhaya lendodana njengoba ibifikile kimi Nkosi yami izocela usizo ukuba lapha ekhaya Nkosi yami uhlaselwe yimoya emibi yonke into lapha ekhaya ayilungi usabathe uya ngapha nangapha Nkosi yami ngilozi yokulunga akuhlangani Jehova sesifikile ke baba sezinceku zakho Thixo olungileyo namandla ukuba usize Nkosi yami ngizothantasela lekhaya lomntwana ngikhipha namadimoni amabi Nkosi yami ngilozi yokulunga lapha ekhaya ngiyacela Nkosi yami Thixo olungileyo ukuba umsize Nkosi yami umndeni wakhe uhlangane njengoba Nkosi yami ngathi inkinga yantwana kukho inkinga apha inkinga yami abantwana bakhe ngilozi yokulunga maka babathande unkosikazi wakhe ubona isilo for something ungasibona kubwa yini so this one is better landa bona vela uthathe nomama uphume naye emzini relax sometimes kubwa isilo la ungasibona kubwa yini nasibona kusukukwendeka yini kubwa isilo awusibona kubwa yini sesikhahle kuma manje one ahlomana amademoni ukhila njani because uyangcolisa ngalamanzi wakhe nje usiza lo mndeni Nkosi yami ngilosi yokulunga ukhiphe le demoni lokuxabana nesilwane baba esafakwa phakathi kwalaba abantu ababili abathandanayo ukuba behlezi bexabana mama ndini ngicela ungiphumele emzini khuluma iqiniso sisi khuluma iqiniso ntombasane khuluma iqiniso lantoni khuluma iqiniso ntombasane kumnyeni wakho ukuthi khamba kanjani fine okay wawufunani kulo muntu omuya baba bonile lo mntana akho befuna ukusichithela umtshado befuna ukuchitha wethu kanjani yes dimxothile usibahle okanye ufuna ukhetha yena okanye uphela ngisatha nichuza yena umhlongola kanjani mwana wami wasitwa kumuntu angari nabantwana umhlongola kanjani ndebe ayingomntana akho liveza ndebe andimfuni emzini wami mwana wami mina wasitwa ngizange ndamamkela la mntana kwaseqaleni nangoba ndisumamkela asula kuna wena kutavela kuteka tibheke tawo nofamba la ungahlongola mwana wami ukuyisesi ukuyi teka tibheke tawo wena ufamba la shit hey baba Nkosi yami Thixo olungileyo ngiyakhipha ngiyakhipha bakithi kunjeke wena nabadu bakho bakuthandazayo ya fama ngiyahamba khipha amadimoni Nkosi yami ukuthi ukuba indodana yakho Thando ngiyahamba nokuyashiya iqiniso sathandasa baba hamba moya mibi ufama noni yaphuma kumoya mibi uyayifesake mama uyifesile umoya omubi Uthani uhleli wedwa? Ekhaya bangigqithile. Thile. Wenzeni? Andenzanga lutho umama Khona umama ophila ekhanda ungaqoshi ingane. Akuphephanga amanda. Sukuma sambe nginendawo mina la ngisohlala khona. Ngizokuhlalisa endaweni yami samba kuphephanga la. Aqoshile.